ukukhuluma nendaba mhlawumbe emva kwayo inkosi izovuma bese ngihlala phansi. Indaba yenkosikazi yasemampondweni. Isibongo sayo kwakuMamnyende. Yayisuka ezweni lasemampondweni imenyelwe udumo lwasezulwini, imenyelwe emhlanganweni kaJulayi emzini waseKuphakameni. Yapakisha izinto zayo zonke namabhodwe ayo bekuye kube njalo-ke kuqala. Bebengandile nabantu abasebenzayo kakhulu. Bekuthi uma kumhlangano nje umuntu athathe yonke into yakhe, ngisho umndeni wakhe ekhaya kukhiya umuzi, kungabikho umuntu ebaleni, bahamba abantu beyekujulayo. Nale nkosikazi-ke yayinaleso sifiso sokuthi ihambe ifike kumnikazi, ifike lapho abangcwele bebuthene khona. Yayisiyasuka, yayisiyapakisha into zayo zonke, yayisiyithatha, yayisihamba. Kodwa yayinenkinga yokuthi imithwalo yayo yayiminingi kakhulu. Kule mithwalo kwakukhona namabhodwe anentshente. Abakhulele emakhaya bayazi intshente. Ilokho kumnyama mawuthinta ibhodwe lesizulu kusalele esandleni. Amabhodwe ayayinalokho. Manje imoto zazithi uma iqhamuka ngisho ifisa ukummela bese ziyibuka le mithwalo yakhe eminingi, bese ziwabuka namabhodwe akhe asalelayo bese ziyamshiya. Utho exoxa le ndaba kwakwenzeka imoto ime. Athi uyagijima uyeza nemithwalo yakhe bese ibona le mithwalo, ibone lamabhodwe anjena nemithwalo engahlelekile eyayifase yayijumbana bese iyasuka imoto iyahamba. Elangazelela ukufika KuShembe. Kungakubiki ukuthi njoba silana kukhona umuntu obengakhona ukuya emzini wasebuhleni, kodwa akayanga. Amandla bekuvuma, konke bekuvuma, nomsebenzi wesikole ubungamqinile, kodwa akayanga ebuhleni. Akafuni nje. Kodwa uMamnyende wayingazi uzawumisa kanjani. Wayesehamba wagcina efikile estation sesitimela. Angazi noma ngiyayiphambanisa kusesitimeleni noma kusemabhasini. Kodwa wathi uma ifika khona, wafika nale mithwalo yakhe. Uma ifika ababegibele lapho bamchitha futhi nakhona. Wathi uyaphi le mithwalo emngaka? Wathi ngiyekuphakameni. NgiyaKuShembe. Wathi uShembe wani loyo? Angani uShembe wandiza. Uyaphi nale mthwalo, uyaphi nalamabhodwe anentshete uzosingcolisa? Suka lapho wena nkosikazi, weshedilika. Kwakuseduze ekhaya. Nami ngangajika, nawe wawungajika. Kodwa uMamnyende akumfikelanga ukuthi ajike. Iyodwa into eyayikhona emqondweni wakhe yayithi sekuseduze kuPhakameni. Kodwa kukude kuPhakameni kuseduze ekhaya. Ngoba nale yokuthi uShembe wandiza seyikhuluma nje ngelinye ilawo, uNkulunkulu mayivume kahle ukuthi nethuba livuma seyikhuluma. Ngoba manje uyogcina uthatha wonke amawongo akhulunywa abantu. Inkosi babamkhulu akekho lapho, ngiyacacisa nje. Ubabamkhulu wakhothama ngoMeyi 1935 izu2. AmaNazaretha eNhlangakazi aya ngoJanuwari. Bathi abantu wahamba wagibela entabeni eNhlangakazi wayesendaba zama undiza wawo. Kanjani ngoba wayekhothame kuMeyi 2 1935. Ekhothamele emzini kumzeni eMkhayideni kwaZulu. Manje-ke awambuza phela nawo umuntu ukuthi lezi zinto zihlangana kanjani ngoba amaNazaretha aya ngoJanuwari entabeni. Ubabamkhulu wakhothama ngoMeyi. Angikho kuleyo ndaba. Siyawixoxa kodwa ukuthi ayivele kanjani ukuthi kuze kuqhamuke lawo manga lawo. Kodwa kwakuzanywa beyibona lento ngoba umuntu wasesogweni uyashesha ukuyibona into yasezulwini. Uyakwazi ukuyibona ukuthi lento izoba nkulu lento le. Manje babezama ukuthi beyinqinde amandla ayo. Kodwa ngoba le inkolo yasezulwini nanamuhla isekhona isamile. Sidlula inkantolo. Sekuhlule konke. Ngisho ko social media kumele abantu bakhuluma konke abakuthandayo, yonke indawo sekwehlule kona. Ngoba nasezikoleni esasifunda kuzo sasifundiswa ngisho inwele. Kodwa konke lokho kwahlula ngoba uShembe uyanqoba.
seyami le nkonzo. Angishayele indaba ngiqede ngoba bazofuluka abangcwele. Mhlawumbe khona umuntu obethunywe uNkulunkulu ukuthi asho ukuthini. Mhlawumbe ngigcine sengikhulume kakhulu, egcine engalitholanga ithuba. Bese ngiyasithwala leso sono leso. Wayesehamba uMamnyende. Uma ehamba uMamnyende nale mthwalo yakhe uncenga ngonyawo. Wahamba esuka emapondweni, wahamba waze wafika emzini wasePhakameni. Uma efika ePhakameni wayesekhathele kakhulu. Wayeseyaqala uyahlabeka wagula. Uma egula uguliswa ukuthi lide kakhulu ibanga lihambile ngenyawo, engagibele emoto. Abantu ababe nothando. Wayesengena edokodweni wayeselala. Base bemnakekela ehleli nabo. Babona ukuthi hayi kuyaxaka manje ukugula kwakhe. Base besuka bathi ake sihambe siyombika enkosini ilanga lamalanga. Base bayahamba bayombika. Angazi lingakwehleli ibhadi ukuthi usemhlanganweni uzokuthiwa khona idokotela nomuntu ogulayo. Uhambe khona ngempela. Uyobuyisa ilimi. Ezidlula zonke ilimi. Ngoba masili lapha sisuke size kuNkulunkulu sonke. Yathi inkosi uthi ngola khona uNkulunkulu khona noSathane usuke khona. Wayesehamba. Base behamba bayombika. Inkosi sinoMamnyende edokodweni. uMamnyende ubambekile. Useyagula, uhamba ibanga elide kakhulu ngenyawo. Manje siyacela ukuthi inkosi imkhumbule. Amazwi ashiwo inkosi yathi kulungile ngiyezwa. Yayisithi hambani kodwa nimtshele uMamnyende ukuthi uma kufika ithuba lokuthi ahambe emhlabeni azanganqikazi, azakhuleke emoyeni wakhe ngoba ekuhambeni kwakhe siyobonana mina naye kwelizayo uzongena emzini wasePhakameni. Wathi futhi nimtshele ukuthi labantu laba kade bemchiliza lapha endleleni, labantu akade ngikhuluma ngomemo mina angikhulumi indaba eziningi, ngikhuluma ngomemo lo lwasezulwini ukuthi liyadura. Mhlawumbe unganayo imali uhamba uzufika ebuhleni kodwa ukumenywa ikona okudurayo kunokugibela uhambe ebuhleni. Angiqedele le ndaba. Uma uMamnyende sebembikile isithi ke nalabantu laba akade bemchiliza lapha endleleni nimtshele ukuthi azangabazoli ngoba bebemvulela umnyango wezulu. Amen. Base behamba base beyidokodweni bayombikela uMamnyende ukuthi ithini inkosi. Uma befika bemxoxela lezi ndaba bajabhile bona ngoba bengakhulunywa nabo bephathisa umlayezo. Balindele izwe lodwa ukuthi inkosi imbusise uzophila ngoba siphiliswa yilelo lizwe. Balindele lelo lizwi lelo. Manje inkosi mayisisho kanjena ukuthi noma ehambe emhlabeni azanganqikazi ngoba uzongena ePhakameni soyithula kanjani le ndaba kuMamnyende. Base bemtshela lezi ndaba. Base beyitshela lenkosikazi ka14. Inkosikazi ethanda uShembe. Base beyitshela lezi ndaba ukuthi hayi inkosi isho kanje yathi nizobonana kwelizayo. Kuthiwa inyama yakhe yayisibambeke kakhulu. Kodwa wathi uma ezizwa lezi ndaba kuthiwa watabalaza wazama ukusukuma ahalalise wathi uyesabeka uyingcwele inkosi yamakhosi. Wagcina ehambile futhi emhlabeni. Kodwa ngoba laselishilo izwi lamazwi ukuthi uzongena ePhakameni. Angibuyele ngezansi bafowethu ngicela into ethelele uma ukuthi